Umkhwanazi uqale ngokuthi acele ikhomishana ukuthi imnike isikhathi sokuxhumana nabameli bakhe ngaphambi kokuba aphendule ngezinsolo ezivele ebufakazini obethulo uWitness K osebenza ngaphansi kophiko lwamaphoyisa iJMPD. uWitness K utshele ikhomishana ngokusebenzisana kwakhe nomkhwanazi neqhaza balibambe ecijweni kwetulo lokugasela endaweni yebhizinisi ukuze kwebiwe amatshe ayigugu ayebiza u14.9 million amarandi. Are you effectively saying or rather issues relating to Witness K should not be dealt with whatsoever? I don't know what's the approach here, because the thing that I'm told that she mentioned, some are too personal, some are too sensitive, some are very sensitive, Chair. You see, I'm being implicated in many things there. Umkhwanazi eqhubeka nokwethula ubufakazi uvumile ukuthi sasingumgunyathi isitifiketi esabalula ukuthi uMatlala akanamacala nesasetshenziswa kumbhalisa njengephoyisa eliqashwe ngokusemthethweni ngaphansi kophiko lwe-EMPD. Umkhwanazi uchazele ikhomishana ukuthi ke imizamo yokugunyaza uMatlala ukuthi asebenze njengephoyisa yabhuntsha. Utshele ikhomishana ukuthi uMatlala wayebhaliswe ohlelweni lwabantu ababezovolontiya ukulekelela i-EMPD emsebenzini ethile yokusiza umphakathi. What would your attitude to the document be if you are told that the document is fraudulent? Because I've already read the statement, is still an affidavit. I will agree with that affidavit. Isicau siyaqhubeka.